Sawubona babukeli, ngingudkt Revathi Ramaswamy wasezibhedlela i-Apollo eSecunderabad. Kumele ukuthi nonke nizwile nge-hysteroscopy yasehhovisi. Lena inqubo elula kakhulu lapho ungene ehhovisi lethu. Senza inqubo bese uphuma uqhubeke nomsebenzi wakho. Kwenziwa ikakhulukazi kwabesifazane abopha ngendlela engavamile, ukopha kakhulu noma ukopha kancane kwabesifazane abangakhulelwa ukuze baveze ezinye izinkinga ngaphakathi esibelethweni. Sisebenzisa amathuluzi amancane aphindwe kabili kunosayizi wama-hysteroscope avamile ukuze kungadingeki i-anesthesia. Awudingi ukuhlolwa ngaphambi kokwenza inqubo. Awudingi ukuzila ukudla ngaphambi kokwenza inqubo. Ungena nje futhi abukho ubuhlungu benqubo. Futhi uma inqubo isiqediwe, usuba sesimweni esihle ngokushesha. Kungani kudingeka senze lezi ophic hysteroscopies? Imzuzo ukuthi uma ubona ngaphakathi esibelethweni, ukwelapha kuba ngcono. Kunesimo lapho senza khona into ebizwa ngokuthi D no C noma i-dilatation kanye ne-karyotype. Lena inqubo eyimpumputhe lapho sithola khona ama-biopsies esibelethweni ngaphandle kokubona ngaphakathi. Ngakho-ke i-ophic hysteroscopy iyindlela elula kakhulu esivumela ukubona ngaphakathi esibelethweni. Siyakwazi ukubona ukuthi inkinga ikuphi. Siyakwazi ukubhekana nenkinga ngolapho itholakala khona. Kaningi siyakwazi ukwelapha inkinga lapho ehhovisi uqobo. Ngakho-ke lokhu kungenye yezindlela zokuguqula ku-hysteroscopy. Ngiyabonga.